Ukuthi nama uzokushaya abhadale wena. Uzomshaya abhadale wena. Yabo. Manje wena ukhona ukhe wamshaya? Awu, angeke ngihlale ngingashayi ndoda. Mina ngiyile eJozi ndoda, omahosha ndoda, i-Springs. Omahosha ndoda hhayi, mina ngingadlali ngikhipha 50. Oh, 50 G. Le lento yosile ndoda, ngizoze unokhipha i-50 ishaye nge-project uchithe ayisangeke isagaya. Seyiphelile. Phelile. Oh. Yabona ukuthi kumele ubhadale futhi. Kumele ubhadale futhi elinye ijika. Etsalayo ukuthi losile. Asile abo Yebo, mahosha. basile laba mahosha. Basile style. Ayi kuyanyiwe, kuyanyiwe. Kuyanyiwe. Manje uma uyoshaya umahosha usuke uphuzile i-stout vele. Hhayi, ngisuke ngasiphuzanga. Oh. I-stout sisho ukuthi nama sisuke singekho-ke lapho. I-stout ngishaya sho ukuthi nama mengiphuma. Oh, uma Hhayi, uphuma uya yona lapho. yona lento angiyishiyi. Awuyishiyi. Ngithenga i-1 litre yebisi, milk. Yeah. Yayibona mos le. Sure. Ya, ngithenga sona. Mix For nje. ma 3 years so gibelana nasetekisini. Ngiyasibhadalela for ukuphuza ibhiya etekisini. Mawufika lapha kubomahosha kuyanyiwe. Emadoda, emadoda umuntu uzenzile. Zenzile ne? Uzenzile ndoda. Uzenzile ibhiya. Eh. Manje awungitshela uqala ukuphuza unangaki? Hawu, uphuza mhlambe ngiqale nabo ma 15, 15. boma 15. Bosowuphuza utshwala. Usephuza utshwala. Ungasalali endlini. Yiko ngingasakwazi ukukhohlela kahle, ngingasakwazi ukwenza. Oh, Ayi. ayi sekukhaba. Mara awufuni usizonyana mhlambe uncedo mhlambe ku-Mr Moloto. Awufuni lamasizo anjalo ukuthi Hawu, uncede. umlotho sho nama into eyanginyanyisela yona. Kuyajinywa laphayana kudlalwa. Yajima. Hhayi yabo uma sokhuluma ngomlotho bhuti wami, hhayi seyibulala manje. Yabo umlotho mfana uyanyisa. Siloke indoda enyisayo bhuti wami yabo. Hayi umlotho Ake uyami. kuphela sifuna ukukunceda mfethu ukuthi uyekele ibhiya. Uyafuna ukuyeka ibhiya or awufuni? Ibhiya ngiyafuna ukuyiyeka. Manje Yabo hey, maye lo bhuti lona Juda usasana la ungajampanga. Yabo. Maye yena ngiyafuna ngincede mara ayi ungafuna enye indawo bhuti. Phela bathi u-Alostro wabaleka lapha. Eh. Yanyiwa kumlotha. Hey umlotho baba hey ngiyajinywa lapha lapho ngene emaphayiphini kuphi. Udlala Nijimela ini manje? Angisho Seniyaphanishwa. bayatraina manje bakhipha lento zakho lezi ozenzayo. Hayi kuyanyiwa kumlotho. Hey baningi bayakhala ndoda nokubona indoda bayilanda ngo-12. Awu Kuyanyiwa. kuyanyiwa baba yeka ecacile. Manje ingqosinyana awunayo ingqosi. Ingcosi ndoda anginayo yabo. Maye eish wamjuka yena hey. Uphi? Abazi laba mfethu babathanda ukuthi bayenze into bangazazi nje. Bangazazi nje. Nami sengiyahluleka ukuthi angishawulanga nje ingane yami nje yabo. Njengoba ubona nje ebhutiza nje ngishayekile. Shayekile ngokwami. Kahle kahle sowuphuzela Ya, i-stress. njengoba sewungibizile nawe yabo for ukuthi nje ungibuze nje yabo. Ngishayekile bhuti wami. Ziyababa. Eyi ndoda akinadzaka. Phela bayangitshela ukuthi nawe ndoda kunokuhamba ngama-Lamborghini, ama-BM. Mfethu yo. Kwenzakaleni, Ngitshela ukuthi lo mntana mfethu? lombulele mfethu mina eyi ndoda. Bengumphatha smooth yabo ubone sengiqala esola ngishabalala. Tshela ukuthi abantu bala esola ekazi. Eyi ndoda eyi kumele sisuke. Bangozi ngekhimi ne. Kumele sisuke yabo abomapholisa bala ekasi maka yabo izinja seziphumelelile. Izilebu malo ibalekile la ubuhlale la ndoda ungeke vele uphumelele. Shuthi kahle kahle uthi wena bakushaye ngentonyana. Eh bangishaye ngentonyana bhuti ayikho enye. Mina impela lapha kwami ngingena ethola. Ngasolisa ngoma lapha. Senzani sami? Engayishaya ndoda leyo. Angazi ugucile laphayana ubhizi angazi wenza into zakhe lapha engamshaya. Mthela induku. Amthela induku. Ezona ngabiza amaphoyisa bathi ngimbuya. Hayi kumele ngikuhlanganisele ngine connection nyana lika Gogo Sikhothini. Yeah. Zokuhlanganisa noGogo Sikhothini lapha akulungisele into zakho mfowethu, akulungisele into zakho. Hayi ungasabi mfowethu, ungasabi. Ya hayi, danko bafethu. Galo smack benjalo, combo yamapiano, scoop senza kanjalo. Galo smack benjalo, galo smack benjalo, combo yamapiano.